Sengiqedile ukuvuna ke la shawa gcwala plastic waka spa. Yabo? Lo mkhulu la sinamba. Yeah, spinach fresh and funeka from the garden. Masibo. Fresh from the garden. Kade ngisikha. And noma sengiqedile ukusikha yazi into engiyenza yini? Ngiyazivukuzela yabo, ngisibuyiselela umhlabathi la. Umhlabathi fanele uhlezi ugqibekile. Singaveli ngale ndawo lezi engathi yabo khathi usikha la. Yabo khathi usikha la usigqibe la. Okay? La esilimele khona. Ngithi ngifuna ukunikhombisa njengala, yabo njengalesi. Yasibo kade sikhiwa lesi, yasibo ayithi kuvela izinto kanje la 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 la. So manje into oyenzayo uyasigqibela kanje. Yabo loo nto le uzivukuzele. Ngoba kade ngisikho uzivukuzele, uzivukuzele. Ugqibe. Ugqibe la usikhe khona. Wenze short le ndawo oyikhile ihlala emhlabathini. Yabo, ihlala ngaphansi emhlabathini. Yabo, susa ukhula, ukhula liyasuswa yeyeka, lifuneka engadini ukhula. Funeka engadini nje ukhula. Yabona saveleni sibuka ngithi yabo sesigqibekile naso, sesigqibekile. Yabo? Naso number 1. Uzobona futhi kuphinde kukhula into efana naleya ya elapha. Nalapha ngiyovuna manje. Kade ngifuna la. Ngithi yabo sengivunile ngavukuza ngagqibela funa ngishaye ngeyala manje kube clean kube neat. Siqale phansi ka A. Yayibona loo nto leyo? Ya. Sheshe.